Enhla nasezansi ngiyababingelela bonke abakithi eMantungweni. Nina benkentshana uMadephu negijima esikhukhuza iyamdephu negijima uthulare kubapeli waliphuze khaphuzela igwa kwemikhulu. Usibopha sishomo sengumquba kubo kwasokhumalo. Umachopha mhlophe nhlamba masoka uyadela kunyalwa zinyandezulu zamambulazi isinambathe sagxabha senyele manyandane inkunzi yakithi usobovula iyamjula ukuqaya mgibu sigoba kumashoshoni. Inkosi uMzilikazi kaMashobana leyo inkosi yakithi endinaneni ngikithi eMantungweni namhlanje. Ngizosika nje kwelijikayo ngizophosa itshe esivivaneni itshe nje elingatheni esivivaneni ngomlando wakithi kwaMabaso. Isibongo sakithi kwaMabaso sakheka ngoMabaso indodana kaMntungwa. UMabaso lona wabe engumnewabo kaKhumalo bengamadodana kaMntungwa bobabili oMabaso kanye noKhumalo. UKhumalo yena wazala abantu bakwaKhumalo nina beSilo. Ngamanye amazwi abantu bakwaMabaso bayindlunkulu yaseMantungweni nina beqhawe. Umuntu esimbona egqama kakhulu ke kulesibongo sakwaMabaso uNongila inhloli yakwaZulu. UNongila lona wayebuthwe inkosi Senzangakhona imbuthela ibuthweni lentontela okuyibutho kwakukhona kulo noNdlela kaSompisi wakwaNtuli nina bezulu eliphezulu. Kwathi ngesikhathi sekubusa iSilo uShaka uNongila waqhubeka nomsebenzi wakhe wokuba yinhloli yakwaZulu nina beqhawe. Izinto ezize zabheda zathi ukubheda nje kancane ngenkathi sekubusa isilo sakithi eMgungundlovu isilo uDingane. Kuyilapho ke abaleka khona ke uNongila wabaleka kwelakwaZulu waphikelela kwaXhosa la kwakubusa khona inkosi uZanzolo inkosi uHinsa ikumkani uHinsa nina bezulu eliphezulu wayohlala khona ngesizathu sokuthi isilo uDingane sasesiqale umkhankaso waso wokusoconga nje bonke ababesondelene neLembe. UNongila wakithi naye wayesohlwini lwabantu ababezosocongwa besocongwa isilo sakithi eMgungundlovu. Kwathi ngenkathi sesikhotheme isilo sakithi eMgungundlovu isilo uDingane wabuya uNongila lena kwaXhosa wazoqhubeka ngokuba inhloli yakwaZulu. Ngaleso sikhathi ke wasekubusa isilo sakithi kwaNodwengu isilo uMsimude isilo uMpande nina bezulu eliphezulu. Wayesaphila uNongila nangesikhathi kulwa impi yaseSandlwana yize wayesekhulile kodwa wayesaphila wayesengumholi ke wazo ke iy'nhloli ke zakwaZulu nina beqhawe. Umuzi wakhe wawuseGingindlovu kuyilapho ke agcina ke eshonele khona. Wazala uJantshi. UJantshi ke uyena ke owayelandisa oStewart ngomlando wakayise kanye nje nawo wonke nje umlando wakithi eMantungweni kule mqulu lena kaStewart uJames Stewart imqulu ke equkethe nje yonke nje imlando wonke nje umlando wabaNguni wengabade nina bezulu eliphezulu nina besilo. Kwabuye futhi kwaxebuka ezinye izibongo nina besilo kulesibongo sakwaMabaso. Singabala isibongo sakwaChauke sibale sakwaNziyane nina besilo. Abantu bakaChauke bangabaseMantungweni sinalo ulwazi nina besilo sinabo ubufakazi balokho nina bezulu eliphezulu. Ngenkathi isilo sikaGasa uSoshangane baleka lapha kwaZulu eMkhuze ephikelela lena lapho sekuseMozambique khona namhlanje wafikela kubona abaNguni bakaChauke nina bezulu eliphezulu nina besilo lena eDalagubha nabo ababesukelana kwelengabade kwaZulu beyinzalo kaMabaso nina bezulu eliphezulu nina besilo. AbakwaNziyane nabo ke bayingxenye yabakwaChauke. Khona nomsakazi lapho kumngani lonene umsakazo wesiTsonga umngani lonene khona umsakazi wakithi lapho kuthiwa uGoodwill Nziyane oyibiza ngokuthi uMzilikazi nina bezulu eliphezulu okusho ukuthi uyibiza ngeqhawe lakubo nina beqhawe. Ake ngime ke lapho sewashayele kanyana uNondlini usewashayele kanyana amathunga ulibo ke angizikulusho nina besilo ngezathu ezithize kodwa esingakusho ukuthi oMabaso bayindlunkulu yaseMantungweni nina beqhawe. KwaMabaso kube ebuke futhi nesibongo kuphume nesibongo sakwaKhulu nina beqhawe. Siyabazi abantu bakwaKhulu baningi koNewcastle baningi eMnambithi koMhlumayo baningi impela kuleziya indawo leziya. Baphile abesilo baphile abakaMbomboshe omnyama umgabadelo wagabadela inkundla kwaBulawayo umashikizela shimpi yakhe uvevane lukaphunga noMageba uvevane lumabala ibhadu ngibe ngiyalithinta liyahwaqabala lunjengophunga wasebulawini lunjengovuma kubangoma isiludingane leso. leso isilo sakithi eMgungundlovu. Baphile abezulu eliphezulu, aphile amaNtungwa wonke enhla nasezansi kanye nabo bonke abaNguni bakithi. Niphile nina besilo.